Kodwa mase safika emgodini, sifike singene phakathi, sifuna umgodi, simthole, simlume, simudle, afe bese ngomgodi waso. Ingozi leyo. Asinawo nje amathuluzi okumba, kodwa siyalulekana nje bafethu. Uma umuntu ephila, yasho njalo inkosi inkulu Mahlonge ngelinye ilanga, yathi uNkulunkulu kanikeza abantu izinhliziyo. Abanye banika inhliziyo yemfene, abanye banika inhliziyo yenkawu, abanye banika inhliziyo zenyoka. Njengoba sixwaye sixwayisana ukuthi eyakho inhliziyo injani. Awuthandi ukuthathela abantu izinto zabo ngenkani. Kukunje. Awuthandi ukutshontsha izinto zabantu ngoba inkawu, uma unenhliziyo yenkawu uzontshontsha. Sinenkinga engaka, ngaba kugadwana nesontweni. Inkinga nje abantu banenhliziyo yenkawu. Kodwa zifuneke nami ngifuna ngakini. Singigcina angithi khona isikhali esicije ukwedlula zonke izikhali ezikhona. Asikho esifana naso. Isikhali sokuthula. Thula. Noma umuntu angenzani kuwa kuthuke ashathi thula, kodwa usalayo uzoshayisa. Ngoba ngeke naphendulana nalwa naxabana, then ekugcineni noma benezikhulu. Uyeke. Njengoba sihamba manje semakhaya, uNkulunkulu osipha ngalo langa sihamba semakhaya, uzothola umsindo uthe phuthu. Khona nale nkinga nje ke khona ehlasele wonke umuntu. Esiyaba engqakamboyisa, bukisa umncwadi wekhehla. Ukuxabana okusemndenini. Abaxabene abantu kuyanuka. Mawubuza ikubangwani athi hayi uyakudelela. Utheni ukucabanga? Thula. Uyena. Ugathe phente yodwa akuthinti ngesandla. Kodwa bese kuthuka nje yenza yonke into. Uyeke uzoshayisa. Yilokho ekufanele sikhumbuzane ngakho njengoba sila. Ngoba khona bazothinteka kabi nanga esontweni. Khona bakhishelwe lokho bazothuluka abanye abantu. Ngoba lokho uzohamba ngasaphethe lutho. Thula. Noma kuhlokoloze thula. Bathi abanye hamba la. Lalalela nje ngendlela indlebe ke iyakhuluma iyalalela. Bathi abanye bakhuluma ngendaba yokuthengisa. Zini kuthiwa makuvalwa kwangena inkonzo ufuna kuvalwe itolo. Uthi omunye hayi ngizozivala phela nina vele nina benze esontweni. Thina sizothengisa. Uyabona lo muntu akhiphile esontweni. Vele wonke umuntu ufuna imali. Mabe ngibone bethenga ngapha, usuzoqala nawe uthi khona nami ngiveze kancane athenge ngokwami. Usuphumile esontweni. Yiloyo umlayezo esidlulisana nawe sikhumbuzana ngawo futhi ukuthi asilalele izinto zalapha ekhaya, kodwa isikhali esicije nazo zonke ikhali. Shut up. Myeke hayi ngoba ungenangqondo, kodwa myeke ngoba ekugcineni maniphendulana nizobe.